Rambo active da beats pool inchelumayo Boza percent sibangena yeah. Bengiyathemba kuzoba ngcono, bengiyathemba ke kuzoba ngcono, bengiyathemba kuzoba ngcono, bengazi mina kuzoba njena, bengingazi mina kuzoba njena, bengingazi mina kuzoba njena. Baby ngicela wazi njengoba ngihamba ngisazobuya ngeke ngihambe isikhathi eside ngoba ngiyazi uzongikhumbula ehlisa umoya sithandwa sami sacela ungakhali nakima kumnandi kodwa kumele ngizame isibano lohlezi usenhlizweni awusozusuka emqondweni wami ngiyazi usadangele kodwa kuzogcina kulungile nama yekho into engayenza ngoba kumele ngisebenzile noma nini noma kuphi lana kuwe ngiyasithandela somele u-understand baby girl usiphathe kahle angeke ngikhohlwe ngukubekezela ungadideki baningi bazokulinga mama ngicela ungathatheki ngenza konke lokhu baby ngoba ngifuna singahlupheki noma inkinga zihlasela sithandwa ngifuna singaxakeki uma ngibuya ngifisa ukukulobola ngikufake indandatha hayi ngeke ngikujole ngiziphatha kahle ngiyathembisa kuzoba ngcono, bengiyathemba ke kuzoba ngcono, bengiyathemba kuzoba ngcono, bengazi mina kuzoba njena, bengingazi mina kuzoba njena, bengingazi mina kuzoba njena. Sithandwa ngiyazi ngakuthembisa ukuthi ngizobuya ngekudala sengisegoli njengamanje ngiyehla ngenyuka ngiyazama kodwa luthi isipana sifuke ngiyazi ubuthembile ukuthi ngizobuya ngoDisemba ngesimo samasenti ngaze ngagcina ngafikanga sengihlala emgaqweni angisenayo indawo yokuhlala nemali engangisuke nayo emakhaya seyangiphelele sengicela amathurani buye ngidle emgqonyeni ngiyasinda ngehle sengadayisa yonke impahla bengilokhu ngithembile ngithi mhlampe sizovuka isipana sengisele nalokhu engigqokile njengamanje nefoni angisenayo ngakho ngikubhalela incwadi sithandwa sami ngiyakuthembisa ngizogcina ngibuyile bengiyathemba kuzoba ngcono, bengiyathemba ke kuzoba ngcono, bengiyathemba kuzoba ngcono, bengiyathemba ke kuzoba ngcono, bengiyathemba kuzoba ngcono, bengazi mina kuzoba njena, bengingazi mina kuzoba njena, bengingazi mina